kodwa ma ngisesibayini esisha usho ukuthi ukhona uShembe nalo nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Mavundla Media, shaking hands with the fourth industrial revolution. Bangixoleleka basephakameni leli culo ngeke ngilicule ngalendlela abazi ngayo ngenxa yokuthi phela abafethu niyazi ngithi mina ukuthi kanjani yabo kodwa iculo phela iculo yena kusolileke uyahlabelela ukude ngomcabango wangidala nkulunkulu Thixo Nkosi yamakhosi wangibeka kuleyo nsimu ngokungithanda okungaka ubuyami ukusonga lokho akwenzayo ahlabelele samuntu ongekho nakulento ayenzayo insime yayingadingi lutho insime yayinezithelo zayo wangiyalela ukuzidla zonke ngokungithanda okungaka akaluzwa nocingo lwakhe lolo likhala eceleni kwakhe njengoba namehlo ehlengezela inyembezi nje emzuzwini nesikhathi ngakhohliseka Nkosi yami ngaze ngawudla lowo muthi baphela bonke ubuhle bami ngenxa yokulokhu lukhala liphindelela ucingo agcine libonile abone ukuthi unina lo ofonayo asule izinyembezi hello ma ngane yami uyaphila kakhuluma ngiyaphila ngabe ngiqamba amanga ehlwibile ekhaleni awukuhleke ntombi ngehlulwe inkumbulo ngathi yize noma usuphela umoya ukufona kodwa ke ngikuthinte ngikutshele nje ukuthi konke kuhle ntombazana awu ngiyabonga ma nami ngihoba nawe kulowo mhlabeleli Zolile ngiyazi ukuthi ushado usemncane ngakho inselelo zomshado nomuzi zizokuhlasela uselula ngifisa wazi ukuthi angikulibale emthandazweni wami ngikucelele kuShembe kuba abe nawe nakulezo nkalo kwesinye isikhathi ngiyengifike lo muzwa ukuthi angihlalanga nawe isikhathi esanele ukukulungiselela lesi sigaba sokuso ngikhathazeke ngingene esiguqweni ngikucelele kodwa ngiyazi uShembe akabalibala bakhe ma umucabanga inkosi sangithanda Zolile uShembe ngowabantu bonke uqonda konke ngisho neziphambeko zethu kwesinye isikhathi azilungiselela ukusixolela uma thina sizisola ngokweqiniso ma kukuphi kuyisola ngokweqiniso uma ungeke ukwazi ukuyeka isiphambeko sakho ma uma zwakhe ngiyamthanda futhi angiyimisele ngokumshiya ngixolisa ngithini enkosini ngokuphuma endlini yayo ngiyozitholela umfokazi njengenhloko yomuzo bekufanele ngabe ubhekwe uShembe ma mina ngikhule ngokubhekwa inkosi ungikhulise ngokwazi ukuthi konke okwethu kuvela kuShembe kodwa ma ngisesibayini esisha usho ukuthi ukhona uShembe nala ma ngiyithukile inkosi yamaNazaretha Zolile obuke kude angacabanga kanjalo kodwa ubuNazaretha bangempela abukho ethempelini nasemNazaretheni lena esiyiqokayo Zolile ubuNazaretha bangempela busenhliziyweni mina ngithi ulapho khona bheka inhliziyo yakho uhlola ukuthi iseyiyo yini ekaShembe kanjani ma ngihlole kanjani kuyimanje ngithungisa ingubo yomhlangano kaAna engizoba yilungu lawo kungekuthi kanjani mala ekhaya sithandaza uJesu Kristu njalo ngaphambi kokuba silale
Zolile, uJehova ukubekela inhloso enkulu la ukhona. Usimakade uzokwembula imfihlakalo yezulu ngawe. Mina ngithi kuwe yiba mnene njengejuba. Hlanza inhliziyo yakho ngoba uNazaretha obukhuthaza ukulalela nokuhlonipha umyeni oNkulunkulu wakho oqala. Zolile uthi ushembe izwi lendoda yakho linguyebo liwu-amen. Ma, liwu-yebo liwu-amen nalalithi mangisuke kushembe yebo kunjalo mntanami. Uthi ushembe lingelokuqala lithobele lona kanye nelomuzi wakubo. Athula uZolile makhathaleni athathise. Ma, ngiyamthanda umazi wakhe. Angizenzisi. Ufana nowezulu kimina. Ngiyayazi into okhuluma ngayo Zolile. Walibamba waliqinisa leli lokuthi funa indoda ezokufanela noNkulunkulu ekuhambeni kwayo. Muvulele inhliziyo ke mntanami. Umthandazele, umcelele enkosini ukuba imenze kahle, imeluse. Yiphi inkosi ma? Imcelele kuyiphi inkosi? Uthe kimi umazi wakho ukufanela nezulu angithi. Izulu laziwa uweke Zolile. Nenkosi ekulo lelo zulu yaziwa wena. Ngicela kulowo nkosi oyaziyo. Ngiyakuzwa ma. Kodwa kungani ngizizwe njengenkomo engaphandle kwesibaya? Kungani ngizizwe ngingcolile? Okungcola ke mntanami kuza lunqamuko ucingo. uZolile ahlola umoya wokufona kolwakhe nalo lumlandulele. Alitshinge lapha embhedeni abuke phezulu emshayeni wendlu ecwebe izinyembezi. Makhathaleni aphinda athathe futhi ingubo eyisonka. Ngingabuyise lwangani na ebuhle nenganginabo ngingakayiphuli imithetho yakho kungithanda kungaka ngiyadinga Nkosi yami insipho yokungigeza ngibuyele ngokushesha ebuhlene ngina kodwa uMasithole uMamezala uvele eminyango wetshetha izandla emhlane kuzokuvela iBhayibheli. Usekahle nje? Hayi ngiyise kahle ma ungangena. Amendlaleli icansi lapha yangaphesheya eqhubeke esonga ingubo lezi ezigcwele phezulu kombhede. Awu kuhleke. Angithandi phela uma usulokhu uhlela untandanise wedwa lapha. Awu akuzuma angitandanisile. uZolile evule ishalofini elingasekhanda lombhede ekhipha umbhoxo wamakhekhe. Awathulele esosweni eletha kuMamezala. Ngibona ukuthi njengoba vele bese ngiphekile kanti nani nobaba bese nidlile nasendlini ku clean ayikho inkinga. Hayi hawu ungachazi kodwa asikho izathu. Zolile ngizobuye ngikubize kanjalo ke mina ngoba kimi sewufana nendodakazi njengoba uze ngomazi wakhe nje. Kanti ke nokuhamba kaThabile la ekhaya enhlizweni yami kuvula isikhala sendodakazi engifuna ukuyikhulisela enkosini. Hawu ngiyabonga ngibonga kakhulu ngokukhetheka kangako. Mntana ngiyabonga ngesinqumo enisithathile nomazi wakhe. Abeke phansi ibhiskidi. Ngiyaza kusona isinqumo esilula. Kodwa sibiza ukuthobeka okukhulu athi uPaul uma ekhuluma nabaseFilipi athi kungokuvela ezulwini. Zolile ngiyakuthanda futhi ngifuna ukukukhulisela kowesifazana ophelele kuKristu njengoba uyilunga elisha nje. Mina nawe ngifuna sichitha amalanga sifundisana ngomshado nobunjalo bawo. Kodwa sikwazi ukuqonda umshado singamqondi oyinhloko yawo. Simele ukugcwaliswa ngomqondo walowo esicela kuyizinto ngoba makoti linye kuphela igama elimiswe phezulu kwamanye. Inye kuphela inkosi yamakhosi. Apheqe iBhayibheli lakhe awufunde lapha. Ekhombe encwadini yabaseFilipi 2 verse 5. Alithathe ehlala phezulu kombhede eqala ukufunda. Mawubeki ozizohlala lapha, oza lapha kodwa. uMasithole ekhombe eceleni eduze kwakhe.
nebala ehluzolile embhedeni eze enabe eceleni kamamezala. Mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu owathi enesimo sikaNkulunkulu akaze asho ukuthi kuyinto yokuphanga ukulingana noNkulunkulu, kepha wazidela ethabatha isimo sesisebenzi enziwa ngomfanekiso wabantu. Kwathi noma esefunyene njengomuntu ngesimilo wazithobisa elalela kwaze kwaba sekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnikeza igama eliphezu kwamagama onke ukuze kuthi ngegama likaJesu Kristu amadolo onke akhothame, awasezulwini nawasemhlabeni nawangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu. Aphakamisa ubuso entshontsho umamezala. Ngiqhubeke ma. Ume kahle impela mntanami. Aqala umhlabeleli. Libongwe ngabantu, libongwe ngelosi, alikho igama elihle njengalo. Mntanami ngikubizela egameni elikhulu, igama elenza imisebenzi eyedlula ngisho yomniniyo. Makoti uma sizowakha lo muzi sizowakha igameni likaJesu Kristu. Athe kubafundi bakhe, celani noma yini kulo ngiyakunenzela lona. Ngoba mntanami igama likaJesu Kristu lifika nala yena uqobe engafiki khona, lifike lenze imangaliso. Igama lakhe lalikhona ngisho yena engakazalwa, igama lakhe ladala umhlaba, igama lakhe lingangoyise, igama lakhe linguyise uqobo. Uyabonakala manje uma sithola ukuthi usevukwa naye isibibithwane. Yebo ma, ngiyafuna-ke mntanami ukuthi uzitholele isibusise esisekuyaleni kaPawulu uma ethi yenzani konke ngokungakhononi nangokungangabazi ukuze nibe ngabangasolekiyo nabangenacala, abantwana bakaNkulunkulu abangenasici phakathi kwesizukulwane esiyisigwegwe nesiphambeneyo. Uthi nibambelele ezweni lokuphila. Ngifisa mntanami uma uzokwemukela inkolo yobuKristu kungabi ngokokwenzela nokujabulisa abathile, kodwa kube ngenxa yokumqonda esikhuluma ngaye. Asukume uma sithole athathe iBhayibheli lakhe ehlabelele. Ngiyathanda ukumbona enkazimulweni ephuma.